Imali mfethu phela kumele iphume yazi ngempela le, ukuthi nami ngathi kwazi noma ukuthi ziphume lezo two ngizobamba. Ithi ngo-5 lapho mina ngakasiplakhuli cabanga. Akusa-8 macala. Sikhathini manje? Sa-4. Wena silesicefe ezongifuna isipuni ngibaleke. Hayi futhi athi ngime ngeke ngisaba omunye umfana mina. Wo, kanjalo. Ungiqule mina mfethu. Ngishayela ikhwela mfethu yezo. Siyazi into eqondile. Ah. We isipuni sakho. Ngishaya ngaso. Ngakho leya sikhona sikhona. Sidinga Shaya ngaso mfethu. Akulanda manje. Akhululekani madoda siyeza. Khona le foni Akhululeke. Amnandi. Hey indaba zesicefe nje. Hey. Athi ngiyifonele futhi le ndoda le. Hey. Ya inamba yakhe le. Eh ndoda hey nasi lesipuni sakho la asihlangane phela hey. Mfethu ayikho inkinga phela sohlangane lapha la sihlangane khona esiqaleni ndoda. Sengingangako mina mfethu ngime la egethini ngesandla. Hayi okay ke baba sengiyeza mina kuwena yeza. Sure. Wona. Nazi le mpahla, nazi le mpahla mfethu. Kanti yini leyo mpahla yakho vele? Ucaca ndoda. Waphathana ney'khwama ey'bomvu. Shayisa ndoda, shayisa ndoda, shayisa ndoda, shayisa ndoda, mfethu into yami. Akhululeka mfana iyona leyo. Letha ndoda. Shayisa ndoda mfethu. Afisa ukwazi ukuthi yini leyo. Sizoletha bese kuzovala iy'kole mfethu. Hey, Sibuyela nje. Uthi uyahamba ngededi lo. Sibonge. Idedi vele. Hayi yabona. Isiphi isipuni? Isipuni. Isipuni mfethu. Ey ndoda, ey ndoda, ey ndoda. Ah mfethu. Khuluma mjito Ah, mfethu. mfethu. Phume kanje. Hayi baba hey thatha nasi isikhwama hey wenze njani manje? Waphatha isikhandla manje. Hawu. Eh sokubona ndoda. Nawe kodwa ngathi uyahamba. Hayi. Hey wena uhambayo.